Yeah. Are you scared? Ayi bhuti, ngizothuka, ngizothini, amazi leyo muntu nje. Angimazi. Bhuti, ayi ngithukile nami, ngibona kanjani edlala leyo mntwana. But mina ngimncane, inkinga ila. Nayazi ukuthi angimncane. Manje mase ngithembisa into ekanje, uyabona-ke. Ayi. Ngoba mina ngeke ngimlahle umuntu wakhe. Usengeke alahle umuntu wakhe. Yena uzolahla wena. Izoba the other way around. Yo. Ayi. You know what? It's fine. Let me hang up. Uzomenzani? Ah, ungijwayela kabi lo mfana. Uzomenzani? A whole 2 years. Uzomenzani? Ngizodila naye spiritual, bhuti wami, I swear. So Nasi. mawuthi ufuna umuntu wakhe amlahle, so uzoloya umuntu wakhe. Ngizoloya yena ukuthi umuntu wakhe amlahle. Angithi mina yimi naye. Mina naye sihlanganiswa into But eyi-one. uzomlaya kanjani Sinomntwana. because awusajola naye? Umntwana uzongi-allow ukuthi ngikwenze lokho. Umntwana wami unegazi lakhe. So So, uzolaya mina umntwana wakho? mina ngizodila naye So uzolaya umntwana spiritual. Uzoloya umntwana wakho? Angeke ngiloye umntwana, ngizoloya yena. Angithi udlala ngama-feelings wabantu, yena uclever. Ngizomfundisa ukuthi uclever So ubani. mamloya, uzomloya ukuthi Akekho abangamthathi. ozomfuna. Akekho ozomfuna. Yini, what's gonna happen? Like Akekho ozomfuna. why bangamfuni? Because mina ngizobe ngimenzile ukuthi bangamfuni. Ungijwayela kabi lo So mfana you lo, have that power ngizomfundisa to do that? abantu. I can. Serious? I can. Ngizomfundisa Don't you abantu. think Ungijwayela kabi don't lo you mfana think you are lo. abusing your power? Ah, I'm not. Naye u-abuse power yakho, u-abuse indlela engimthanda ngayo. Ubonile ukuthi ngimthanda kangakanani, maqeda uzongenza kanje, ungenza isilima. So ngizomfundisa ukuthi uclever ubani, angithi yena uzibona uclever. Mina ngiyibhari. I'm always curious.